Sawuqala ke ngalo Shema individual awards, highest number of goals. Shema goal amaningi ke lo. Bathi angi7 nawashayile yo yonke lemidlalo. Uqhamuka kuScom Academy. Thandiwe Nkosi Dlamini. Thandiwe Nkosi Zabuka babe. Thandiwe Nkosi Dlamini. Skompoza sikafiki final. Dlamini. Umdlali weScom Academy. Sedluleke Sedluleke nyalo sithole nabo goalkeeper siyabadinga. Best goalkeeper uqhamuka kuNtapi nezimpisi Swallows. Senzelwe Dlamini. Uyathatha ke senzelwe Dlamini efanini. Undivisa kwelikade. Uthatha yonke ingole khona. Uyalichitha, uyaliphanda. Bese balo. Uthele isandla lokho. Ungindile phela mina. Sedluleke ku best defender. I-best defender ngoba siyabafuna laba abavalako lemva. Hamba kuNtapi nezimpisi Swallows. Musa Mkhumbane. Yabo-ke idefender lenkulu leli. Defender lematima just number 5. Elabo 5 ngiyamkhumbula na Cannavaro World Cup. Abeme malo 5. Wathatha Tivo. Nangu-ke lo munye Cannavaro World Musa Mkhumbane. Idefender lenkulu le lapha kuNtapi nezimpisi Swallows. Bese sesithola i-best midfielder. Laba ke baye badwale vele bathi ukuthi bacabanga. Bathi thathe Mkhumbane unike bona. Okuhle Dlamini, Fontote GT. Uphi okuhle? Ya ngimbonile ngenyawo lesenqele. Muhle ngesenqele lo mfana. Nami ngimbonile vele uyalikhulumisa. Uyalikhulumisa. Bese ke sesiba na player of the tournament kweyinkulu. Player of the tournament uqhamuka kuNtapi nezimpisi Swallows. KwaZulu Dlamini. Nguye ke okwedlula nabathume sesawudlala ibhedu. Udlale waqaphela. Sonke sidlalile sidlale kahle. Kodwa yena khona lakwendini lababonile ukuthi hayi lenyawo lolu selungokunye. KwaZulu Dlamini. Player of the tournament Transfer ngelintanda apho manje. Elintanda manje umfana usebenzile manje. Sebenzile lo mfana lo. Simbukile lo mfana kusadlala zafika eThumba. Semsele marana zaphamela lo eminayini. Siyababongela. Ubani camera macha. Nayi ngofuna ungazelisaki. Obhake. Ngiyabonga ke abangani bami.